ngizama ngivele ngicabanga ukuthi ngivele ngenza uhlelo la ngilungisela abantu abanethemba inkinga zabo manje ngiyabona lana nangu baba umsele usezowafika la MTN uthi uzolungisa indaba yesithembu yazohluphe kakhulu mase ucela nje usize MTN inkinga enkulu yokuthi manje isithembu seyimina nami ngiyisona nala nje babengitshela bathi kwangena indoda yesithembu labelungise befuna ukungena bacathi wena uzobasiza bathi uthi mina ngizobasiza kanti ngizocela usizo la kanti nami ngizocela usizo la sisithembu kunokuphela kwe-network lapha endlini ngenxa yokuthi amafoni maningi manje uzobika leyo nto ukuthi kwenze njani ma usebenzisa MTN unesithembu bengifuna ukwenza WhatsApp group oyi-1 wesithembu nikhona la endlini ilawu nelawu yes so lo WhatsApp group ngizobiza ukuthi ilawu exactly elawini lapho bandlunkulu la sihlangana khona manje ayihlangani into yami cha ayilungi lento no ayihlangani so anikwazi ukwenza igroup yesithembu into engakazi bekhona no into engazi bekhona mase kuthiwa nhlobo kuthiwa into engazibona no manje babiza ngokuthi i-polygam WhatsApp group ngithi cha thina siyizithembu asisho kanjalo bathi hayi ayikho into enjalo maya belungu bathi ukuthi umuntu onjani unamakhosazi amaningi no bese bethola ukuthi kanti inegama lento bathi energy ngithi no energy Eskom bathi ngenxa ukuthi ngile load shedding ngeke izenze ngoba cathi wena odala load shedding exactly ngoba ngidla energy eningi so inkinga hayi ake sithi nje kwamanje sithi ngicela ningivotele lapha ngoba nibaningi ekhaya okay hayi mangitshele wena veni baningi ningivotele kuma DStv nithi nisen SMS u3E ku39201 uSiyanda nakanjani Siyanda Maphumuza siyamthanda owethu so wonke umuntu waseningizimu Afrika owaziyo nje ukuthi ufunani akavotela uSiyanda Maphumuza ningibonela umama oyedwa ayifikile eDCC yes wayemele thina sonke wayemele nonke wayemele thina sonke uma ubona yena ubone thina sonke nama bodyguard onala nelokhuzana njalo la eZuri amani ngafika eZuri ke hawu ngolesihlanu ngizofika ngolesihlanu eZuri kodwa icondition i1 eyokuthi alikho ihlaya elizowenziwa ngendoda enesithembu hayi phela masingenza ihlaya ngawe ngeliphele ngoba manje umuzi wakho mkhulu kakhulu acabanga senza ihlaya lomuzi sasingamese izishow yakho straight exactly vele we show yakho saye sikhuluma ngesithembu shake